Bunganjani mfundisi uhlala khona nje? Uhlala nawe la? Usibapho? Wenza into engeyona inkinga nje yaba inkinga. Ngiyabona. Awanginendaba nalapho. Phela bakini usibapho. Ngeke bezame nje. Bezame ushintshe kanjani? Busho bani ukuthi abone bonke. Manje uzoboxosha kanjani nxa uhlala nami? Sobuye senze njani? Angifuni nje ukuthi kuze kufike lapho. Kuphi khona ukuthi kumele vele afele behamba ngithi. Kumele behambe. Akubona ngala ekhaya. Angifuni mina ukuthi kwafika mina wasebhidlika izinto. Usho ukuthini mawuthi kuzobe kubhidlika izinto manje? Nje ukuthi angithandi ukukhuluma mina. Yabona nje lokho kufaka ukukhuluma nje, usifakile ukukhuluma. Akukho ukukhuluma mina ngivusa umuzi kababa lana ukuthi ngibize wena nje. Ngiyakwazi nje ngithanda ukwenza. Manje nizohlalisana kanjani ke awutshele mina? Sohlalisana la. Kumele behambe. Ngivumela nje. Ayo. Ndasuphuma beshisa nje. Ziyabuyela ngaphandle wazweni. Kwenzakalani? Ade webhaxa iphala. Uyiphala lepha wahle mntasi. Akusiyena isiphalo wala izazi. Usiphale ohluphayo. Bamshaya wazovela izinto ngakutshela ke. Awudaba. Ungabona futhi bekudabukisa khona angifuni uqamba amanga kodwa ngiyahlekisa. Manje lo muntu ushaya umjwabu kanye. Mntasi kodwa konke nje lwana ukuthi nje wamshaya bamkhulu. Awu ngeke phela sizophumula lo yafana nawo sikhathele. Cha khona kungcono ngeke uhluphe lapha Qedile. Siqedile. Hayi shemneke. Lashisa lelanga nto uphuzana endlini. Bangiphuza idrink yala. Just uyiqedile njalo. Ngiqedanga khula khona. Namkhathele safuna ukulungiselela no. Kodwa usiphayo ahlulana mntasi. Ayishe. Cha ukuthi nje uzwa. Nawe uyakuthanda ukuhleza uhlele endlini. Yabo kuba ngilandele wena. Awungeke bona nje la ngashisa. Ayizakhipha ngaphandle. Ayishe manje. Hayi ngisangena endlini nathola idrink ngeyinto de. Okay, bye. Tata. Ngithi mina usikhumbu sezohamba phela ngafika ngala. Maybe after abuke ngendlela yena after 20 minutes kanje usufika. Angimazi wami isikhathi singanani. Okay. All right. Wemngani wami uyabona ukuthi njengamanje ukuthi iminyaka ihambile phela. Umuntu ufanele akhe imizi masifuza imizi yobaba manje sakhe imizi siyasebenza siyavuka ekuseni siyangena. Qinisile kukhulekile manje ndoda umuntu kumele avuse umuzi. Kumele yakhiwe mfethu imizi yobaba mfethu. Uyabona ngazi bethi sibe sehlazweni kubena umuntu esebenza. Wendoda. Kodwa phela mina nginawo umuzi mina. Usho manje umuzi mngani wami. Wona phela lo engawushiyela ubaba. Lona mfethu unganidlala nosisi bakho kodwa deweni phela labo hlala nabo la. Hayi ungangitsheli ngalezi ingane laba kumele bebuyelele emzini kababa wabo mina ngisale la ngilethe umfazi ngivusa umuzi kababa. Kodwa phela mfethu asikho isidingo ukuthi ubaxoxe kumele ungabaxoshi uhlale nabo. Ngoba kwanabo labo baba okhuluma ngabo asazobacinga babazi bako. Uphela leyo ke seboyibona leyo ngoba ndoda sesiside ngempela isikhathi mfethu umuntu ehlele ngenamfazi umuntu kumele aganwe manje yabona. Ya kunjalo mfethu khona kunjalo. Kodwa mfethu asingadependele emzini yobaba. Yabona nje wena fanele wakho umuzi wakho uthi wena siyasebenza siyangena kuseni. Mina ngiyabaxosha mina. Ngizobaxosha nje engizoyenza ngizobaxosha. Ngenza izinto ngendlela elungile yabona. Serious mfethu? Nje ayikho into engizoyenza nami ngoba impela hayi kumele umuntu agcine amtholile umfazi yabona. Hayi bese ngiyakuzwa kodwa yabona masuthi uzobaxosha esinye step leso sithathayo. Ngizokwenza njani mngani wami? Manje mabaxosha ubaxosha beyephi? Beko baba phela bawucinga ubaba ngoba phela ubaba wayinengane yodwa la. Yimi nje. Phela nje. Angithi bazi lona leli khamba ethi fanele uhlale nabo mfethu ungabaxoshi mngani wami. Hayi wendoda. Ngizokubona. Ayahluphe mngani wami. Angihambe ngiyoshaya amanzi. Ayahluphe uyobona nakusasa. Number 1.
siza wahamba. Asamswala usizomxosha kanjani? Noma sekuzobuya lokho. Ngibona ngalo sekubuya manje. Ngisho. Lana kona umngane wakhe yahlala lo. Ayisidlamlile phela. Singathi sisahlile. Eno ayinuka ke sekubuya. Weka siyabona Jesu. Bayithi kucathi ngiyanisana. Okay, ayesisimhlambu yangena. Angimsabi ubona. Aye, mina ngiyokhala nimele na ngenze nginamule ngisho. Eze ngilamule. Angifuni nawe ngene. And then lana Mfowethu sihlalele nje lana. Awumtshele baby. kwenzakalani? Xola nje lo uyamazi. Xolani lana. Imini uxola. Bengeke indaba engahlala kuyona. Awumtshele baby sihlalele kanti hawu. Kwani? Kwani? Mfowethu. Hawu. Mshalani. Wena awuhambe. Mshalani bo. Awumlande. Wena awuhambe. Inkinga yami ku. Ayikho indaba engahlala kuyona. Nawe uyahlala nobuhle asimbuwele. Ibani phela lana. Uyasho nawe mina. Wena ngokushaya ubaba wena. Awuhambe. Angindaba. Mntase namhlanje indaba waphansi nje kodwa uhlezi ukukhuluma nje. Oshiwe mina la ekhaya. Manje ngihleli nje phela ngoba ngazi ngizolapha. Ngoba yini njalo uxosheleni? Kodwa wakho ngifice enhleni yokuqelani wasuse drama ke nawe yamazi. Awuwaxoshela lokho nje odeni uyahlala nontombi yakhe la endlini. Phela mina ngisuyena futhi ukubeka kwacaca ukuthi la ekhaya kusikho kithi futhi yazi mina ngimazi ukukhumbuza ungenelwe yini. Cha ngeke kumele sokhuluma naye. Le ndlela esiphethe ngayo nje. Angazi sisengakusho nje ukuthi good luck ke record. Lo yamuntu lo ya? Hayi cha Kumele sina sibeke imono yethu. uzoyibeka sisodwa ngibonile kuzokulungela. Umuntu okwazi ukushaya boyfriend yami phambi kwami. Angikhanyi. Son. Ngishap mina wena. Ngikuzokuba busy. Awufike phela namhlanje. Angiyanga emsebenzini. Maybe ngabothuka nje. Okay, ngizobona ngawe ke. Okay, sure. Thandwa yini? Sure. So basi. Angazazi kodwa nje ngeke lento yokusiphatha kwakhe la ayisiphathi kahle. Akasiphathi nje kahle kumele sikhulume naye. Ahlahle mina sijwayela lo. Seloqashona ubaba nje. Bethu hawu cha ngeke phela. Umuntu ubuya kabuhlungu kakhulu. Hawu. Ngeke nje. Okay, ngena ke phela. Asabena. Okay. Sodlala yena mina. Alento yenzile futhi. Usongixosha la ekhaya. Bengafanele wenze le nto leyo. Nanokuthi uzongitshela ukuthi ngoba ubaba wakhe asiyo ubaba wethu. Cha khona lapho belo ngempela bhuti akufanele uyenze lonke. Manje nisi kwenziwe njani ke? Olisa. Cha sisho sixolisa kodwa nje nawe kumele ngabe uyabona ukuthi ube wrong kumele mhlawumbe maku okay bunyanyile ngiunderstand kodwa Lalelani lani. Nina vela kufuze ngabe nilani. Kufuze ngabe kudala nahamba naya kubabona. Angithi. Nisahlalele. usasihambe sephi ke awusho Hayi ke lokho kungaziwa yimi ke kodwa nje mina into engidinga kunina bosisi ukuthi ningipakishele imithwalo yenu niphume niphele la emsini kababa. Uthi siyephi singamantombazane sami nje singazi ukuthi siye kuphi. Hambani ngizobona ukuthi nengo. Hayi cha nje wrong nje lento ayenzayo. udini ngempela kanjani Yazini anivele ningenzele izinto zibe lula nina ningipakishele imithwalo yenu niphume niphele la egcekeni. Yeah.
Ngenxa yentombazane nje songazosixosha. Akundingeke nini ukuthi isithathe siphike leso. Siyaphika thina ukusixosha. Nihambe akutokela igayelwe mina phela lena. Hawu, nayi mhlola. Sisi. Anihambe. Ningiphumele niphele la. Senohamba kahle. Hey, Mom. Yeah, it's been a long time. Yeah, but I'm stressed. You're wanting stress. No, I'm cleaning no school. Yeah, see, rice, everything's okay. We'll lose and move in. Yeah, connecting on your phone, but it's just that ufuna ukuthi alahle usisi bakhe ukuze mina ngikwazi move in. But mina akusonto ngifuna le. Yeah, angifuni ngiyathanda khona ukuthi yabo ngimanage but ngifuna abanye abantu bebe khona. Hayi ukuthi sengihlonisa umndeni kanjalo. Yena ube sana ukwenza kwaba kanjalo and mina ngithanda leyo nto. Nawe uyazi usangithanda abantu besafarisha. Yeah, ngizomtshela vele naye ngimtshela ukuthi angithanda lento ayenzayo. Yeah, and enough about me wena unjani empilweni? Yeah, wagcina kulungile. Wow, ngempela ngiyakubongela Mama. But ngicela arrange isikhathi sakho ukuthi sihlangane. Yeah. Nangikhumbulile nje. Sazoba mnandi ndawonye. Okay. Bye-bye. Phela ngeke yaphela lento engikhuluma ngayo. Bye-bye. Love you. Oh, bana nalo ngiyakwazi ukuthi washiye sivulile. Manje siyaphila. Angazi kodwa ngicabanga ukuthi asinemali no. Sapho nje sokumela. Kodwa ayikho into esingayenza. Depois khona. Mngani. Khamba kanjani? Ukahle. Ahlangana usisi bakho bethi sikhona kwenze njani? Asihlale lapha. Manje vele akhethe ukuvela ixesha ngempela ingane nje. Hawu, bengizokwenza njani ndoda? Usuthi ayiphi njengamanje obekhamba ngesanga? Hawu. Ndoda mina ngithi njengomngani wami phela nawe uzovumelana nami. Angithi besikayixoxa. Awumelana kanjani wenza into ebhedayo ngoba ngizamile ukubonisa njengomngane wami ukuthi osisi bakho ingane kama wakho lezo. Umuzi kababa ngizovusa kanjani? Siyikhulumile nje lento ndoda. Usayishona iphi ingane ngoba ubaba wakho noma wakho bakushiya nazo lezi ngane. Uyishona iphi njengamanje obehamba? Hayi ndoda ngeke. Yabona sivele singaxoxi Cha, uyabona? uhlupha ngoba ubonise asivele singayikhulumi lento, asivele singayikhulumi. Ngoba ayikho into engaboniseki kuyona. Sikhulumile ufuna ukuzwa. Okay, umbonisa ukuthi kwenziwe njani? Wena ukuthi ayusithi ayephi ingane ngoba zihamba nje. Ndoda asingayikhulumi lento yabona, asivele singaxoxi ngalento. Awuboniseke mngane, asingaxoxi ngalento. Ngivele ngishiye nje hayi kungcono khona lokho, hayi uyaphetha mngane, uyaphetha nje. Hayi right ngibheda ndoda, hayi uyaphetha nje. ngiyeka ngiright ngibheda ndoda. Shuthi phela ngizongagana mina. Lokho ngihleli nezintombi lana iphahlile la ekhaya. Umuntu ophila kulo mhlaba ubayazela noma kunzima. Umuntu ophila kulo mhlaba ubayazela noma kunzima. Ungaphila abantu abaphila kulo lizwe, abantu bahlala bekhuluma angeke bekusize ngalutho. Ungaphila abantu abaphila kulelizwe,
abantu bahlala bekhuluma engeke bekusize ngalutho. Uma umuntu ophila kulelizwe